We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by Vessel Security Services. Securing your business is our core business. Mtunga mabaso. Haya poti esi. Kushunga inhliziyo yakho. Ayikho kushunga phela mina support Pirates and support Sundowns. Phela ngithi mhlawumbe uzosupporta phela Hayi. For what? Inetaya embili nesitaya sona. I-right netazayo zayo nabalandeli bayo. Hayi mina. Mina ngiyisupport Pirates ngoyishela ku Pirates. Yeah, manje umdlalo namhlanje. Ya umdlalo ubhuti udlaliwe obemuhle. Ya kodwa mina namanje ngisasho. I-Sundowns ayekela ukulokhu ispend imali landela abelungu abangekho. Yeah. Ayekela ukuspend imali lokhu ilanda labelungu abengekho. Yeah. Awuzothi ngithini? Ilokhu ispend imali ilanda labelungu lapho. Yeah. Abelungu abangeke bayisize ngalutho. So manje ibhola le-Sundowns ivele libonisa ukuthi ibhola le-Sundowns ela ekhaya. Without Mundawo kuna-Sundowns. Without Mukwena kuna-Sundowns. Umufa ngeke samkhawunta Adams. Kodwa lana ngokukhulu. Angeke samkhawunta. Yeah. Without Mundawo, asibale labaphilayo. Without Mundawo, without Mukwena, i-Sundowns ayikho. U-Orlando ngiyambona. Without Mundawo, without Mukwena, ungayibali i-Sundowns. Ayikho. Angeke umtshele ngabo Leon mina. Umtshele ngabo Santos. Angeke. Umtshele ngalo bani. U-Orlando uyazama. Umuthi uba nomuthi number 6. Udlala mangaba ekhona Mukwena. Yebo. Udlala kahle mangaba ekhona umdlalo emuva umundawo. Uyakwaphela umundawo uyakwazi ukuya phambili. Yebo. Ayobapha ibhola phinde uyadefend. Yebo. Namanje ngisasho futhi bangakhali ukuthi i-Sundowns idliwe nampaka. Ukudliwa kwe-Sundowns ukushota kulabantu ababili. Yebo. Ukushota kwaMukwena nokushota kwamundawo. Kushuthi uma bengekho naseThekwini izodliwa. Angeke ibuye eThekwini. Wephuthi ngikutshele baba. Imangaba ukhuleko kuwina ekhaya ucabanga ukuthi engambeni uzobuya. Yebo. Phela labaya khona kubona kibo le. Yebo. Lena kubona kibo le. Akubhenge insangu la. Akubhenge insangu le. Akubuyeki lula le. Umanqoba Mnithi namanje ngiyambonga. Uyifundisile ibhola iGolden Arrows. Yebo. Ukuthi wabona uma nifuna ukudlala ibhola abafana bami. Ningabosaba ukuthi ngidlala nePirates noma ngidlala neChiefs noma ngidlala neSundowns. Money defender Jumani labantu. Phela nomagwekho ubani nomagwekho lo uthatha igoal of the season. Junior Tiona. Ngifunda ukulazi igama lakhe. Yena loyo. Uqhamuke ngokukora wanyamalala. Uphi lowo mona egemini? Angimbonanga. Ukora kuphela. Ngithi uphumile mina mayikhona. Nombe nithi uphumile. Kanti ukhona. Ukhona. Wadela iSundowns wahamba. Siyambongela umanqoba Mnithi ubavusile abafana abancane. Kunalo mfana omunye omncane lo bathi uSithole. Kodwa ijesi number 39. Wena la into iSundowns lo yena ayedwa. Ayedwa bekabalanda. Futhi ngitshele mabaso. Imangaba umlandeli webhola wetennis. Kumele wamukela amagama amathathu. Ingculazi namagama amabili. Mathathu. I-win. I-draw. I-lose. Mawukwazi ukwamukela lamagama lawo uzosezeka ethimini. Hayi. Uzohlala ngoba Siyabonga